Sanibonani guys, igama ngiqabile nginifuthela amazwi la kwababa angomhla ka-23 June. Guys, umhlaba-ke emva kokuthi abanjwe umfowabo uNhlanhla ukuthi uyantshontsha lapha ebhizinisini-ke lakaMkhize, uthelele nonkosikazi wakhe. Unkosikazi wakhe wamtshela igaxa zey'ndaba esho ukuthi lalela la, myeni wami kuzomele sihambele ekhaya. Kumele impela nje nawe uqhubeke nje nokubamba le overtime olokuyibamba ekunikeza imali ukuze ubeke imali eningi sihambe sithole umuzi wethu nathi siphumule sihlale kamnandi. Hhayi-ke guys, umhlaba kavaza yithi vu indaba yokuthi usebanjiwe laphaya kulo mkhoshokho awenzayo noyise. Wamane wathi uqinisile nje nkosikazi wami, kona nje ngiyakuphoqa ngiyabona nje ukuthi ngikulethele ekhaya futhi ngabe ngikuphatha kahle ngoba ngakuthembisa ukuthi ngizokunakekela. Unkosikazi wakhe wathi khululeka, ngiyazi ukuthi uzoyenza yenzeke lento, wena beka imali. Yabona nje usebenze kanzima ubeka imali, sizowuthola umuzi wethu maduzane. Guys, umhlaba ohambile-ke waya kubaba wakhe uDumisani eyomtshela phela ukuthi ngeke baba, kuzomele siqhubeke nale side hustle lapha kaMkhize. Inkinga manje uNhlanhla ungibheke ngeso lokhozi. Athi ubaba wakhe lalela-ke ndodana, ungakhathazeki, siyaqhubeka thina nale side hustle. Ngizokhuluma nomfowenu omncane uNhlanhla. Nangampela-ke guys, uhambile uDumisani wambizela eceleni indodana wakhe omncane, wamthakazela ngazo zonke iy'thakazelo zakaMkhize. Hayi bo guys, wathi yabona nje Khabazela omncane, ngifuna ukukhuluma nawe. Wathi hayi bo baba, semboneni manje? Wathi hayi bo, wena awukaze wone lutho, phela ungihluphi wena, yazi umncane impela kodwa yabo la engqondweni hlakaniphile wena, awufani nomfowenu umhlaba. Wamane wamoyizela kancane-ke uNhlanhla ezwe incomo. Wathi yabona nje umfowenu, emva kokuthi ngimbhaxe phambi kwakho, uphatheke kabi, unyelile mani, yazi angazi nanokuthi uzokubhekela ubani la emsebenzini, futhi angifuni agcine senza into esingase siy'swele sonke ngayo. Wathi hayi bo, uzowenzani mfowethu? Wathi yabona nje kubuhlungu kabi ukuthi uphoxeke phambi kwabhuti wakho omncane. Wathi hayi bo, sengiyidlulisile mina leyo ndaba. Wathi ufanele phela wena ukuyidlulisa leyo ndaba, angithi akusiwena oshayiwe phambi kwamfowenu omncane, uyena onesilonda, uhlambalazekile umfowenu, kuzomele kube khona into oyenzayo ngale nto le. Wathi hayi bo baba, ufuna ngenzeni? Wathi angazi, wena ucabanga ukuthi kumele wenze njani? Yabona nje mntanami, ufundile wena, ne-MBA kumele uyiqedelele. Ngicabanga ukuthi kuzomele unike umfowenu i-space man, uhambe uyoqedela iy'fundo zakho. Wathi hayi bo baba, ngifuna ukuqedela iy'fundo zami, futhi mina ngifuna ukuqhubeka ngisize uzwe lakhe lana, uyangidinga uzwe lakhe. Wathi udinga uzwe lakhe? Owakini nomzwe lakhe? Wathi yena, wathi heyi, akulona igazi lakho la, akazalwa umina, umuntu ozalwa yimina la umhlaba, kumele useke umhlaba, hhayi uzwe lakhe. Mane wathula nje, wathi ayi ngeke baba, kodwa mina ngeke. Kubonakala nje guys ukuthi uNhlanhla akafuni ukushiya lapha emsebenzini. Guys, akupheli-ke lapho. UBahumi-ke njengoba nje esewumqashwa omusha laphaya eMkhize Logistics, uhambile waya kubo-ke, ifayili wayivula nje gedingo lapha ekamereni lakhe. Uma wakhe wafika wayibona le fayili, wathi hayi bo, ususebenzela abantu bakaMkhize wena? Wathi yebo ma, ngibenzela ifinance yakhona. Wathi nini khona? Kahle kahle wena lo mfana ukudliseni ngampela, yazi lo mfana ukuqambela amanga, wasiphula inhliziyo sonke la kaMtawunge, kodwa wena ubhizi nje, wamnikela imilenze. Ulalephi khona izolo? Wathula uBahumi. Wathi yazi angikwazi unjani wena, kona ikhona i-contract noma nje usebenza mahhala uholi? Wathi hayi basayi-draft i-contract yami. Wahlambalazeka waphoxeka kuma kwaBahumi, kodwa uBahumi nje wamane wadinwa nje kuqala, wakhombisa ukuthi kona ngisho nalo msebenzi ewutholile angeke awuyeke, usazoqhubeka asebenzele abantu bakaMkhize. Ukusebenza khona-ke guys kwenze into enhle kakhulu ngoba usebambe nabantu ababhizi badla iy'mali laphaya kaMkhize. Bengingazi-ke guys uBahumi uzoshesha kangaka ukuthola ukuthi-ke kunemali elahlekayo enkulu ngampela laphaya, and lokho kuvuleke amehlo-ke akhe uzwe lakhe ukuthi hayi cha, impela ley'nswela kade nazo zikhona. Ushilo uBahumi ukuthi kunemali engango-50,000 ku-70,000 ehambayo for ama-truck awu-2. Truck B no-truck C udla imali ka-diesel engango-50,000 ku-70,000 per month. Washo ukuthi mekuzoqhubeka kanje, ingathi impela ibhizinisi-ke lakhe uzwe lakhe lizowa. Uzwe lakhe washo ukuthi yazi kade ngangimsola ubaba omdala ukuthi udla imali la ebhizinisini, kodwa bengingazi ukuthi imali engaka. Waphatheka kabuhlungu-ke guys, wathi-ke kuzomele uyibheke le nto, ibalulekile. Uhambile-ke uzwe lakhe wahlala e-ofisini wajula, kwafika uma wakhe. Uma wakhe wathi yazi ubaba wakho wayenza nje ukuthi khona into emphathe kabi, kwenze njani? Wakhuluma konke kuzwe lakhe, washo ukuthi hhayi ubaba omdala-ke udla imali la ebhizinisini, kunomkhoshokho nje womsebenzi abawenza eceleni
wathatha imali engango-50 to 70,000 ebhizinisini lakaMkhize. Ha guys, uMambonambi siyamazi-ke guys ukuthi kunjani, unekhanda nje elishunqayo vele. Wathi manje pha umxoshi ngani? Wathi hawu baba, ubaba nje omdala uyazi nawe ma ukuthi hawu uyilunga lomndeni. Wathi hayibo, kuzomele umxoshe lo muntu noma umbophe. Wathi angeke ngikwazi ukumbophisa umuntu oyilunga lomndeni. Wathi hey, uzokwenza wena kwenzeke. Wathi yazi ma, ngiyamdinga mina baba omdala. Wathi umdingani? Wathi angithi uyena nje uzohamba yongilobolela laphaya, yongikhongela laphaya kaMtawunge. Wathi ngenxa yalokho ulanda isilwane, isilwane sisigebengu ukuthi sizosebenzela ekhaya ngoba uncinge lokho, kuzomele umbophe noma umxoshe lo muntu. Guys, kuthe kusanjalo kwabe kufika ama-truck amashasha emagcekeni-ke akoMkhize. Siyazi ukuthi vele-ke bathola ithenda enkulu and imali guys umaqaphuna kusale. UZwelakhe-ke uthenge ama-truck amashasha awu-4. Bakikiza-ke guys uma wakhe nomfabo kwakuhle kwanjaya. Angazi-ke ukuthi ubani otshela uDumisani ukuthi kuza lama-truck because nawe uqhamuke ngemoto yakhe encane esekikiza naye, esencoma, esho ukuthi hayi nina bogcwabe, hayi nina khabazela, buka nje into enhle kanjani. Lapha-ke ziyedwa ufika nesangoma guys sesiphethe ngisho umuthi wokuzochela lama-truck. Imagine, umane nje wathi-ke lo uGatsheni lo uyena uzoqinisa-ke lama-truck. Wamane wathi uMambokazi nakaMhlola ubizo ba kona umtshelile uZwelakhe ukuthi kuzofika lo muntu. Wathi bekumele kube khona isidingo sokuthi ngimtshele uZwelakhe, imina nje ubaba omdala walekhaya. Wathi-ke uZwelakhe cha-ke baba omdala angeke kwenzeke lokho. Wathi ngoba kutheni umfana? Wathi ngoba ungitshelanga, bekumele ungitshele ngalento le. Wasilelelani-ke lana-ke, ngizokwenza sengathi angikuzwanga ukusho lokho mfana, yezwa? Ayikhali Gatsheni, ayikhali. Nangampela uGatsheni wafaka-ke lento yakhe engathi ishoba, wachela-ke i-truck yokuqala, wachela i-truck yokuqala, wabeqhamuka guys uMambokazi. Wamane wathi hlwi ibhakede, wachitha yonke lento la ibhakedeni. Wathi no weapon formed against us shall prosper. Wathola izandla ekhanda guys. uDumisani ebona ukuthi phela lo nkosikazi vele uhlezi nje esho ukuthi uyadelela, ayi namhlanje udelele lokhu okwengeziwe guys, oku-extra ngo-10%. Umane wathola izandla ekhanda waphelelwa amazi guys, wachitha yonke into uMambokazi, yonke into on the floor guys. Lapho uZwelakhe wamane nje wabheka phansi wayithulela, ngoba vele kunento abayaziyo abangafuni ukumtshela yona manje. Sebeyazi ukuthi uyantshontsha lapha ebhizinisini, kunaleli bhizinisi alenza eceleni elibamosha imali engaphezulu ka-50,000 rand guys per month. Hayi ngeke, this is too much. So-ke guys, uZwelakhe udecide-ile-ke ukuthi-ke angamxoshi kwamanje futhi angayisho le ndaba ngoba uncenga ukuthi-ke ayomkhongela kaMtawunge. Ubona sengathi mengase nje ekhulume anything uzomane athi kwalowo malobola ngisewahambisa, ebese-ke phatheka kabuhlungu futhi uBahumi and nomndeni wakhe bese futhi-ke uyasho ukuthi ngasho ukuthi lo mfana akakufanele Bahumi. So this time around ufuna ukwenza izinto kahle and usencamela ngisho ukuthi-ke agwinyitshwe ngisho kunzima, amane pretende sengathi akaboni into eyonakalayo ebhizinisini just because ufuna nje ukuthi-ke uhanjiswe amalobolo-ke lapha kaMtawunge ngendlela elungile. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and-like and-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile, nginifuthela amazwibela kwababa angomhla ka-23 June. Guys, umhlaba-ke emva kokuthi abanjwe umfowabo uNhlanhla ukuthi uyantshontsha lapha ebhizinisini-ke lakaMkhize, uthelele nonkosikazi wakhe. Unkosikazi wakhe wamtshela